Siyabonga bazalwane, ufakazi asekuyile sabuthola. Uyasiqinisa kakhulu futhi kuyasikhulisa endleleni. Mangathiwa kukhulunywa ngobufakazi, hayi bazalwane, mina ngiyaqala ngqa ukufika endaweni la kukhulunywa ngobufakazi obuyiqiniso nokubambekayo. Abantu bakhuluma izinto ubona kahle ukuthi ayingeke ngathi ngiyaphupha, kodwa uthi mawuyilalela indaba ubona ukuthi ziyaphila lezi zinto zenzekile. Ngelinye ilanga ngike ngasha nemoto, ngelinye ilanga ike imoto yangabreka nami, ngathi uma mzondi ngelilanga mengiqala umlalela ngifika la ekhaya ngathi awunamanga lo mama wabiza igama lika Jesu, wathi uJesu Kristu inkosi, ingabheka imoto yakhe yabheka. Ngathi hawu wasibamba lo mama. Kodwa uma sekwenzeka kumina sengithi uJesu Kristu inkosi, yasha imoto yacisha, sithi uJesu Kristu inkosi, yahamba imoto nabantu igcwele, yangabheka imoto, sathi uJesu Kristu inkosi, yabheka imoto. Lo Jesu ungena ngisho ensimbini, angazi mina kanjani ungena ngisho ensimbini entweni ungaziqondi ukuthi kanjani. Ngisho injini ithi iphelile, irenewe ingathintiwe, thiwa le injini ngeke uqede lo nyaka. Khuluma ngemoto bazalwane, ngikhuluma ngempilo. Thiwa ngeke uqede unyaka. uJesu angena ensimbini, ayirenewe iqede unyaka. Thiwa kanjani? Le moto ibismoka, le moto ibingukuthi, le moto ibiphelelwa amandla, le moto ibingafika la ifika khona. Iqede ibanga layo kuJesu. Wenza izinto ongaziqondi nazo. Ngihambile ibanga abazalwane, bengikhuluma la ngikhuluma khona, kodwa ngisathanda ukukhuluma mangifika kule ndawo ngoba kwenzeka ezinye izinto uNkulunkulu ngimbona uqobo lwakhe ngamehlo. Kwenzeka izinto empilweni yami engingaziqondi. Ngihlezi ki-emotion njoba ngisho. Kodwa esixuku kade ngikhuluma kusona noma lapho ngikhuluma khona bengingekho emotion, because bengikhuluma ukuthanda kwami, bengikhuluma futhi ubumina. Kodwa mangabe ngifike ebukhoneni baNkulunkulu kuphela ukwazi bese kufika inyembezi. Bazalwane, sizohlabelela kancane nje ingoma. Bengiceliwe lapha ngoba sengikhulumile ngizohlabelela, kodwa ngizokuma ngiyivala le ngoma yami bese sihlabelelela uma ingoma yakhe. Ngizocela umama angeke azakwazi ukuthi ahambe la emafakatini engazange sasho lutho nje engaleni zakhe. Umama umpostoli ngizocela nje, angazi noma bamtshelile, kodwa ngeke phela ahambe ingane zakhe engazange esazi ukungelela, ngoba bazalwane usuku lokugcina namhlanje sihlangene. Siyacela bazalwane ukuthi ngokuzithoba nje angeke ngisahlabelela futhi, cha bazalwane kusavuma. Cela nje ungahlabeleli, uzosihlabelelela uma asho kusenhlizweni yakhe egameni likaJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi.